Bantu abami, ngiyawakhumbula amazwi baba kawashokeni mhlazana esekhulela wathi-ke mntana, sewunganingi ulahle ithemba kulezo vunguvungu eziyokabela ukuqumba phansi. Washo wabuhlukana umphefumulo nenyama, eshebe ngiduduza umama, ekwathi kuphela iminyaka emihlanu labe selithambene nabo. Ngakho-ke bantu abami, nami sengiyazizwa izinhlungu ezonqoba ukuphila kwami. Ngakho-ke vula namadlebe okugcina ebese ngilalela konke engifisa ukukusho kini. Inhlonipho bantu abami yona ikalinani lezinsuku zokuphila emhlabeni. Impakamo ewukuzithola nje okungenasidingo. Ngoba kubalulekile ukuzithoba abantu abami. Ekumele neqonde ukuthi umuntu ophansi akawo. Ithemba lilahlwa abantu abami noma ngabe izinkinga zinisinda kangakanani. Uyabona kwandonga ziyaduma lapho uyobalekela khona mntanami. Uyofica izinkinga ezingaphezulu kwalezi. Kumbe kwesamagagasi lapho uyobalekela khona mntanami. Uyofica izinkinga ezingaphezulu kwalezi. Lapha-ke kusekhaya mntanami, awofunda ukuzimela kusakhaya. Akuve kunzima ukulalela ukumamatheka kwenhliziyo uma umqondo usalimele. Impela angeke ufihlele umuntu ubuhlungu buyokudla inyama, ubuhlungu buyokuquqуда umzimba. Emhlabeni thina sathi uma sithola kanzima safunda ukuzithoba amanxeba ngibona indlela khona. Ngoba sikuthumela njalo ihubo lokuphila egameni lenkondlo. Ziyosulwa zonke izinyembezi zabakhalayo. Ngenkondlo siwathobe onke amanxeba abalimele emqondweni. Inkosi ngipha amandla okugcina ongabahluleli abantu ngokuhluleka kwabo. Noma ungasolo usubenza beqonde ukuthi inkondlo eyimfihlakalo. Bathi ababhalayo inkondlo ewudondolo olucathulisa impilo. Inkondlo bantu abami iwumhlengikazi wesibhalo. Uyazi izolo ngeke ngavakashelwa impilo bantu abami. Ngale khathi izongixoxela kabanzi indaba engapholisanga amaseko umthetho umqondo. Yathi bonke abahlulekayo kumelana nayo bathi basebenzisa